Sehambile emhlabeni. Fokamvelase. Lala ngokuthula. Bengingazi ukuthi nje ukukhuluma nawe namhlanje kuseni kanti uyangivalelisa. Hambile ke. Asuke beqinisile bafowethu ukuthi uTikTok asiwuhlonipheni. UTikTok akusinto yokudlala. Lihambile iqhawe. Thina siyamazi ke mesisondelane naye ngeke sikhulume ke. Nina nimazi ngoyinto ezimbi thina simazi ngokuhle. Sehambile ke yena. Hawu mfo kaMvelase. Hey, angihleki. Alinganisa. Kwaze kwabuhlungu. Wahamba udubula. Sokuwuwe manje. Ubani olandelayo? Sasi. Kulomhlaba kunzima. Kulo maskandi siphila kuwo unzima. Hayi, angisazi ke manje. Ama request bafowethu ngeke ngiwavumele. Anele mfethu mfoka Khumalo ungabokhuluma kanjalo ngoba kunzima ngizo screenshot lento ngiyenze umndeni wami umkhulu bese kwenzeka ezinye izinto ingakho ngithi ama screenshot ngiyazi abanye bajabulile abajabulanga kodwa phela sokuhamba umuntu la mina bengicabanga ukuthi kwa TikTok kuyadlaliwa kwenziwani Kodwa ke anele mfethu ngiyakucela ngiyakukhuza nami mfethu ngiyakucela ukuthi ungabokukhuluma lonto ingakho ngingavumeli ukuthi abantu bengene kwiphaneli kodwa ke useshile ngoba ngizothi ngivula iphaneli la kube khona ozokhuluma eyinto yakhe yale nalo yakhuluma into yakhe yale bese kuyaxatshanwa cha into nje mengizoyazisa nje mina eSouth Africa Bengizokwazisa nje South Africa nje mina ukuthi umfeko kaMvelase usehambile Laba bebefisa ukuthi ahambe emhlabeni isifiso sabo sifezekile. Ngeke ngikhulume ke kodwa okuningi ngiyazi ke abaningi balimele. Nami futhi ngilimele kakhulu. Laba bebelandela umaskandi ngokweqiniso balimele. Balimele. Hey kubuhlungu sokuthiwa sikhova rest in peace. Siqiniseko mfowethu. Hayi ngifundile okuningi kuwena kumaskandi ungifundisile mengingazi. Namazwi akho asankenketha wamanje ekuseni njengoba kade sikhuluma kade uvula ulive ngo-half past 5 ekuseni. Mengingazi ukuthi ngiyakuvalelisa kanti lapho. Ushonile bamdubulile la ahlala khona ebevula ulife kade life bafika abafowethu bamthatha. Hey kubuhlungu. Kubuhlungu. Nami mengizovalelisa kunini kini la kwa TikTok ngizovaleliswa kwamanje ngiyahamba. Ngiyaphuma. Ngiyawudelete uTikTok. Nginovalo ngiyasaba. Hey kwabuhlungu. Kwabuhlungu bafowethu. Buhlungu. Uhambile kwangempela. It's confirmed. Hey, kwanzima. Yo, kade nje bambiza ubani bathi ubani uMagolide izolo kade yenza live lapha ethi kuxoliswe kuxolelwane kube right kanti nje namhlanje kuzoyenzeka into ekanje bafowethu. Kanti umaskandi siwulandela kanjani kanti masizobulalana sodwa?